And I want to say to you boys, congratulations. Akekho umuntu ayikabi ma-artist e-gospel oyokwazi ukufila icathulo kaNcwane. Hallelujah. Ningixolele bazalwane, ngiyabrega vele. Ngibrega ngento ekhona. Wabe ngishada indoda emadodeni. Insizwe insizweni. Ethi mayinyathela la. Nofakazi. But nina ngihlale ngithi kubona abathandwa ningayitsheli nisenhlanhleni manisencane communication nisebhadini. Ngoba nizohamba.